Angibingelele bafowethu nodadewethu, cha lo saphawula kuseyena maluma siqiniseke noma besithi asifune kuza kuma-social media nesimo sokuthi besisaqhubeka nokuzila siwumndeni, kodwa sokunezinto ezisiphoqayo ukuthi asisondele kwi-social media mhlawumbe seyibeka eyibeka abanye abantu impilo yabo engcupheni. Ngifuna ukuphala ngodaba lelo lokuvela kuma-social media lokuthi kunekhamera eculayo yabona abezibuku. Cha, akulona iqiniso lelo, nokuthi abasola sebeboshiwe akulona iqiniso lelo. Ngicela konke lokho sikuyekele emaphoyiseni aqhubeke. Asithandi ukuthi lezo inkulumo mhlawumbe zicishe ziziphazamise uphenyo. Ngaphezulu kwalokho ayisaphazamisi uphenyo kuphela, so khona nabanye eseyibeka impilo yabo engcupheni ngoba mawuzothi ikhamera iyacula, lo camera shuthi kunomuntu oyibhekile, sho lo muntu lo muzi lo abasakwazi ukulala sebethola nokusatshiswa ngayo le camera ukuthi iyacula. Siyacela ukuthi bantu bakithi sizame ukwehlisa lezo zinto ezinjalo, singagcina silimaza abantu abaningi ngendlela engeyona right. Mase ngiphinda ngibuya lolu daba lukamakoti Style nobaba Mashimane, mhlawumbe data sisiphawuli ngoba lithinta thina le kukhulunywa ngathi futhi kulona. Baba Mashimane nevideo ephuthuka izolo, ngicabanga ukuthi baba Mashimane afuna ngihlonipha kakhulu, kodwa ngiyabona la ngathi mhlawumbe kukhona la enemisunderstanding khona nomakoti Style. Ngiyacela ukuthi nje abantu abadala, ngiyakholelwa nibadala mina, fanele nisondelane mhlawumbe nikhulume lolu daba, nikhulume ngasese, hayi mhlawumbe la inkundleni zokuxhumana. Into edala ngisho njalo, angikwazi mina ukuthi umakoti Style ngangambonga into ewasenzela yona. Umakoti Style into ewasenzela yona siyabonga kakhulu, sumndeni asiqiniseko namanje futhi sisakholelwa umakoti Style ukuthi akukho la askeme khona, ngoba wazi wanikela nangaye, wadela izinto zakhe waze wafika kuthina, waphinde wabamba iqhaza, wazasebenza nje physical, ochaza ukuthi umakoti Style thina simbona nje umuntu oloko namanje ngesikwazi ukumdlela amandla akhe. Siyabonga kakhulu esakwenza umakoti Style. Ilokho bengithi angidluli, ngiyacela baba Mashimane ufone umakoti Style nikwazi ukulungisa lolu daba. Namanje ngisase umndeni asiqiniseko, siyabonga ukwenza umakoti Style, akukho la sibona khona siqole khona. Siyabonga kakhulu.